ukukhipha inyembezi track ngoba ukhala kuhambisana nokuthi kusho ukuthi content kuhlengwane ezwayo. Cha kodwa phela khona nama tears of joy. Nami ngibona umuntu uma esekhala kodwa lento eyinjabulo ayenzayo. Oh usukumenzani ngesikhathi umbona ekhala? Cha ukuphuma kwenyembezi. Kodwa ukubona ukuthi wena ezenjabulo zona. Usukumenzani wena ngesikhathi umbona ezenjabulo kodwa uyakhala? Cha khona salukwazi sami lapho. Umenze lezi zinto ezinhle. Bese yakhala. Oh, isalukwazi. Ebeyithokozela lento oyiphethe lesipho kodwa inyembezi zibe kanani. Bese yakhala bese ukhalela. Hayi ngizwa ukuthi ijabule. Okay. Ukuthi into yini manene abantu besimanje leyogubela elikhali. Manje thola into emnandi. Sure. Yeah. Uyaphila doda? Ngiyaphila mshengu uyaphila na? Ngibonile ukuthi kule kusuku ekseni namhlanje. Manje ngiyakubuka la kunkundla sixhumana ngiyabona ukuthi wayinkinga nangomuntu. Khona abayibhalela la kulokhuzana bayangitheka kwithombe zakho bese bethi hayi ngithatha kude mshini mangithatha kude bakuthiwani magitheni futhi manje bathi shame bazongiphuthumela bangikhulumela kumina kade ngithatha kude ngiyinkinga dokotela namhlanje siphethe enye yezinto ngoba sesakuyona inyanga le yamadoda. Sure. Ucwaningo luveza ezinye izinto ethusayo. 91.5 wamadoda okuthiwa ayistika ngokubuka amavidiyo. Hey, cabanga nje. Inqwaba. Khumbula phela mshengu ukuthi iningi labantu besilisa nabafana bafunda umdavazo ngokuqala nje experimenta nje qala ngokubona iphone. So uyabona ke into elula leyo yokuthi uphinde kuyona ngoba uphuthu lokuqala waludla leyo mase kuqala ukudliwa. Uyabona? Bese kuthi abesifazane abancane 60%. Akufani kodwa konke lokho kunemthelela esizongena kuyona. Kodwa iyathusa ke lona le eyamadoda mawabahlanzana besilisa ngoba kodwa mawufika kuyitolo lezi zabadala. Maningi amathoyizi esifazane kunawo besilisa maningi awena. Well mhlambe okay ngibulisa abalaleli iqala mshengo. So vele wangithatha wangifaka nje. Wangihlohla nje. Kwasho wena. Ngibingelela izithandwa zethu abalaleli bethu emakhaya abalela abahle bokhozi. Ngibingelela izithandwa zethu futhi ngi-live ku-YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu, ngibe live futhi na ku TikTok. All right. Mshengu namhlanje sibaxoxela abaleli thi sikhuluma ngani. Namhlanje sikhuluma ngama video ocansi. Okay, nokuthi azokuaffecta kanjani wena kubudlelwane bakho, azokuaffecta kanjani futhi nakumdavazo. Okay? Kakhulukazi njengoba usho nje lo ma stats la ukuthi inqwabe yabantu babuka wona. Kanti ungakhohlwa ke futhi ukuthi na ku social media phela manje yabo ku social media kuyadunuswa nje kuphela. Wonke umuntu uthi ku social media ukudunisa ngoba kudayiswa nje umdavazo kudayisa ucansi. So konke lokho kuyakuaffecta wena uma sokufika kubudlelwane bakho kuyakuaffecta futhi lokho uma kuukuthi sunomuntu wakho. Okay? Now abantu abaningi baziphona kuphela ukuthi muthi ama video ama sex video bazozitshela ukuthi iphone kanti ama sex video agcini lapho i-sex video futhi lokho ukuthi ubuke i-movie owazi ukuthi ine sex phakathi lokho buka kuyi-movie akuyona iphone nokufunda futhi incwadi yes ezinalo yazi ukuthi sisakhula nje ikhona incwadi ebigcina ithandwa kakhulu abesifazane baze bathumelelana ukuthi Mills and Boons ape angifuna ukuyipromote okay ikhona incwadi efundwayo bayithanda ngoba kunaleyo
scene nalezo ndawo lezo ya nami ngisakulezo stage ngisayingane ngangive ngizifunda lezo ncwadi lezo yathi empizona lesingithi sebezo izencwadi yeah so yebo incwadi yebo ama movie kube futhi nama movie nje amanye abantu abazenzelayo nje uthola ukuthi kuya circulate nje abantu benza izinto mase kodwa futhi kube nalawa asendelana phakathi kubantu ababili abathandanayo you know either bazoshutha ivideo yabo benza bobabili bazenzele yabo nje isex tape or basendelana izithombe zabo umuntu enude enzelani ke njalo ngoba phela into private le usukenzela phela ukuthi amhalise umuntu wakhe usukenzela ukuthi kuyi foreplay yakhe ukuthi amthene on so that by the time umuntu wakhe efika na endlini already usekulo amcabango lo akade kwenawo naye emsalofu okay kodwa ke ukusebenzisa ama sex video kakhulu mshengu kuba nomthelelo omkhulu kumdavazo kube nomthelelo omkhulu futhi kubudlelwane bakho yindaba khumbula ukuthi uma ubuka isex okay ngeke ngakhuluma I think 2 weeks ago nyoma ngazi bengikhuluma lana yini noma ku channel yama YouTube ngokuthi if ubuka abantu bedavaza kukodwa lokho kuya engqondweni yakho kune chemical okuyikhiphayo engqondweni yakho lekuthiwa dopamine leyo chemical leyo kuyichemical kuwena yenjabulo kuyichemical yenzuzo ukuthi kumnandi lento engiyenzayo so the more wena uwabuka lama video leyo chemical lokuyanyuka leyo chemical yenzuzo nenjabulo related kwini kwi screen leso ukuthi njalo mengibuka lento le kuba mnandi then as isikhathi sihamba ingqondo yakho igcina ke manje isifunda yes and igcina sifunda ingqondo ukuthi iscreen ubumnandi iscreen inzuzo iscreen injabulo iscreen uvuthondaba okay then ingqondo yakho igcina ngempela isincama iscreen kunomuntu wangampela screen ngaphezulu kweskin okay sigcina manje ngoba sekulula lokho uyabona awudinga uncenga awudinga wenze lutho but ingqondo yakho isijwayele ukuthi yenze lonto okay thina ezodokotela in fact kwi diagnosis leyo disease yabantu masebethanda iporn egcina engasakwazi ukuperforma ekameleni okay sibiza ngokuthi porn induced neuroplasticity okay ngoba isuka ingqondo ngampela isincama lokya ngaphezulu isindikindiki kuloko umuntu wangampela manje isincama ukubuka more than ukuthi incama ukwenza nale process ehambisana nokuthi kufanele ube umenze umuntu wakho afike lapho sokuyabhora leso sineka sabikho ukhuluma ngento ethi dokotela igcina sekuphazamiseka nobudlelwane ukuthi nako ukungabi naso sineke nobudlelwane nomuntu uthandana naye ngithuke senixabanele into ezincane oncengi na yonke lezo ingaba namthelela kakhulu ngoba khumbula manje uthi noma unaye lo muntu wena sujahe lenye into uthi noma unaye mhlawumbe uthi uyamsheshisa noma unaye suya fake ngoba usujahe wena ukuthi uyoqedela le nto ngoba imizwa yakho naye nomuntu ophilayo ayisafani awusayizwa kahle yes so wena ke umuntu wesilisa kuzogcina sokwenzakalani imizwa yakho sithathela kude ukuthi ivuke ngoba manje usufuna le ingqondo yakho wena ufuna lo muntu kodwa ingqondo ayisafuni lo ifuna lo lento yabo ye romance igcina ingasekho ingasenzeki kahle kuwe ngoba ingqondo ayisekho la ayikho phela iromance kuphone nje uhlaba lingene uyabona uthi ufike nje ugibele khona kusukwe nje kuphela uyabona action manje inkinga naloko ukuthi izokwenza into eziwu2 eziwrong mhlambe more than 2 number 1 wena oyibukayo kakhulu ngaleko ukuthi uzoba dependent kuyona okay but ikutshela into ireality engekho right buka labantu abalapha yana abenza iporn ama actor ba actor yonke into abayenzayo nokukhala kwabo script ukuthi uma ekhale wrong kuthiwa eqala kahle futhi ukhale ngendlela uyabona so wena qala futhi uyabona futhi bachuzwe ngendlela ukuthi kumele ngoba ba actor ayiyona iqiniso lento abayenzayo lesikhathi saleli lento yakhona it's an act
Okay, so manje kuya-edithwa okunye nokunye kuhlanganiswe manje inkinga lapho izokunikeza wena ama-expectations angalona iqiniso around yodwa idonse nje imizuzu ongayazi uyabo. So number one ngeke wena uzobona ukuthi for example kumuntu wesifazane yabona kumubuka iphone akukho iromance nani nithi nibonana nje kuvula umnyango awusiyajoina noma uyajoina kumnandi nje nakuphela nje manje kwawena uthi moyibuka lento usuzobona ukuthi asikho isidingo se-romance kumele ngivele ngifike umuntu wesifazane uzo-enjoy the minute umphambili wangena akudingi ukuthi ngibe ne-connection naye akudingi ukuthi sibe nokuzwana naye akudingi sibe nokuvumelana naye kuphela nje usengenile kuyena kusho ukuthi sokuzoba mnandi instantly. Okay, but also wena uzogcina expecta ukuthi lama sounds enziwa umuntu ngesikhathi efika kuvuthwa indaba kumele enziwe lana. If manje lo muntu akasho sonenkinga ukuthi hayi isidindi lesi ngoba phela akayisho leyanto eshiwa lapha yana yobumnandi usuthi uyathula nje ngathi lokhu zenspam uyabona. But also nomzimba, okay, omunye usuzo expect ukuthi yabo umzimba oright ukubona la mantombazana lapha ya umzimba onje. So uyaqala konke lokho sokuyaqala wena sokuyaxebula manje ekubeni ukwazi ukuconnecta nomuntu wakho because i-vision yakho yento e-perfect ile vision e-based ekuthenini bokwenzakalani lapha. But now izokufaka under pressure umuntu wesilisa as well because osayizi abalapha yana ngesikhathi kuphona omunye usayizo lapha laba bantu bachuziwe vele ngokuthi banemphambili emkhulu. So wena uzogcina usuzibona ngathi umphambili wakho awukho right vele uyabona. But also ugcina number one uzibona ngathi awukho enough wena because usize wakho awukho right. Uzogcina futhi uzibona ngathi uyashesha ukukhathala ngoba istamina unaso wena lesi salaba bantu. Okay, but as much as ngikusho lokho kuyizinto ezwrong kukhona lapho ama-sex video angasebenza khona kuma couples. Okay, for example if kuukuthi nikwi-relationship anihlali ndawonye or i-relationship senikade nonishadile, okay, senzama ukuspice up izinto, okay, izonisiza vele just ukuletha lonto ehlukile kwi-relationship yenu. So ningayisebenzisa just for isikhashana ukuthi ivuse imizwa ukuze nikwazi ukuqhubeka nobabili ngokwenu hayi kodwa ngokwe-video. Okay, seniziqhubekela ngokwenu nina kodwa nisebenzisile i-video ukuthi ayinifake egiyeni. All right, but ushuthi dokotela i-video sifana nama i-boost, yes, i-boosting cable kusimoto iduma mase kubona ukuthi imoto inesimo sokupusheka manje asafuna ukuduma thathe boosting cable la idlize. But also izokusiza ekuthenini ukwazi ukubona ukuthi yini oyikhethayo yini oyincamayo nanokuthi ukubone izinto ezinye ungazijwayele mhlambe kade wabasemshadweni na ku relationship isinokubhora kancane. Kunezinye izinto zokuthi awasike sizame lokho mhlambe if sizama lokho or uyabona kunezinto nama techniques nama styles amasha ezosiza ukuthi ikibooste la ukubone lapho mase uyacaphuna nawe mase uyaqala ke usuyazama nawe lonto. Okay, but uwena nje ke ngaloko kuba kwi-relationship uwena nje izo-affecta vele ukusebenzisa ama-porn kakhulu noma ama-video. For example kumuntu wesilisa nje if wayisebenzisa kakhulu uzogcina mpela induku yakho ingasakwazi ukuthi isebenze kahle sikhathala. Okay, if isino real life isiyakhathala induku uthola ukuthi induku yami ayisavuma iyashesha ukuchitha yenzani because wena suyijwayezeli leza zinto ezisheshayo. Okay, le uma ewabuka lo siwabuka ugcina ngokwabuka kuphela dokotela noma ugcina vele uyawabuke agcine seyithinta thina esedlala yedwa umdlalo wabantu ababili esewudlala yedwa of course eseyifikisa yedwa kuvuthwa indaba. Uyabona inkinga lapho and then sugcina ke manje wena suba nokuba numb nokuba ungabi sensitive kakhulu kwi-touch yomuntu ngoba manje nansi into wena ekuphelelisayo ilento oyibukile lana nesandla sakho suyagcina susifikisa wena kuvuthwa indaba and kuyashesha akukho ukuthi ushintsha ama position i-round 2 iloko nje ukuthi ukwenza ukunela and because abantu futhi bayenza lento befihla bentshontsha
always kuyashesha. So nako lokho utraina umzimba wakho ukuthi mawusheshe ngesikhathi uwenza lento. Uyabona? So kugcina kuba more about ukupenetrate ungena kumuntu ngaphakathi rather than ukuthi nizwane nixoxe kube ne-connection. So kugcina kuba more about ukuthi yini engiyibonayo ngaphambi kwami, but also ugcina naye lo muntu angathi noma kuwukuthi uyamromansa wena, whether owesilisa noma owesifazane, angathi ungenza extra uperform eqala kubuke umperformele ukuze ivuke imizwa, ngoba ujwayele iperformance yena. Uyabona? Ungathi unga-act ungathi uzodansa. Yes, noma yini, noma udansa noma uku-act kuze imizwa yakhe sethathela kude phela manje. Okay, nakhona mhlawumbe uthola usegcine sehlala kakhulu ku social media, ubuka nabanye abantu abadunisile nandlela abantu abagqoke ngakhona. So yizo zonke izinto lezi ezigcina zimthena on ngaphezulu kwakho wena ozomthena on ngokuthi uyageza nje uyadunusa. Usefisa more. Uthi noma esebuka ama video, okay, ngoba abanye phela bazowabuka together, okay, umunye ayibuke yedwa, okay. Noma mabuka ama video isikhathi sihamba usefuna ukubuka more lena nje ukuthi abantu baqabulana bathintana bafendane siyambora. Usefuna ukubona abantu manje beshayana bebophana ngamaketanga. Uyabona, ngoba it's becoming more, ngoba useqala ukwenza njani, useqala ukuba addicted ke manje ku porn. So akasavukelwa nje ngokubona into esimple abantu bethandana beqabulana phambili ungena kwinkomo. Usefuna ukubona ezinye izinto more as rough ngaphezulu kwaloko kuze yena abone ukuthi uyavukela. But also nawe wesifazane, ngoba phela nabo abantu besifazane khona ngempela baba addicted ukubuka lezi zinto, okay. So wena umuntu wesifazane nawe and usuzibuka kakhulu lezi zinto ze porn or ama video amanye, nawe izogcina sikwenza ukuthi inkanuko yehle umuntu wakho uthathe kude ukuthi ungene egiyeni aze achame yena ubone ukuthi hayi uyashesha ukuchama lo kanti wena ophuza ungene egiyeni, okay. Or ube dry futhi, okay, ube wesifazane or abe dry ngoba phela umzimba awusayijabulela, awusayihaleli lokho akwenzayo manje, usuhalela ukuthi iqala angathi angakabuka ivideo kuze abe manzi. So ugcina eseba dry, so or athathe ukufika kuvuthondaba, kuthatha isikhathi eside ukuthi afike kuvuthondaba. But also, let's say uyazi ukuthi una partner wakhe osebenzisa ama video, kukodwa lokho kuzomenza ngazithembi, abona ngathi kusho ukuthi khona lengekho right khona lengamnelisi khona, ngoba nanku kuphela enjoy ama video, kanti akazi ukuthi lo muntu usena addiction kuma video, akasakwenzi ngoba kuyinto ayikhethayo. So kuukuthi ama video ibona semthathe ingqondo yakhe aseyamcontrola. So agcine lo wesifazane useyazinyeza, useba nenhloni ngomzimba wakhe, akasazibona ukuthi wenele kuwe because manje uyakubona wena ukuthi usebenzisa lento. Then lo wesilisa esenze njani esefihla ukuthi uyasebenzisa lama video manje, ngoba kusho ukuthi useyabona ukuthi lento umuntu wami unenkinga ngalokho. And the minute usuqala ukwenza esefihla uzokubamba vele, ngoba abantu besifazane uyakwazi bangena ku history yakho abone ukuthi bubuka lento, sizokwenza njani, sizogcina manje engasathembi. Uyabona, sokungena ke manje into engathembakali also ku relationship. Kanti lento ibiqale kuphi? Ibiqale nje kuma video, nanokuthi wena suqala ukuba addicted ku porn le ekhona kuma video. Dokotela, usasho njalo ngiyafisa ukuthi uyibuke nxa zonke obuyichaza ngowesilisa. Mhlambe ngizoqala ngokubuza ukuthi ngoku masibuka ucwaningo iveza ukuthi abantu besilisa bona bathanda impela dokotela engaba imbangela ukuthi kube yibona abantu besilisa abaphezulu. No, I think it's because abantu besilisa, umuntu wesilisa uba aroused kalula ngokubuka. Okay, akafani nomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uba aroused more ngokuthi kube ne connection yemizwa. Umuntu wesilisa ngokubuka nje into kulula ukuthi athatheke, so ngenxa yaloko ke sokulula ukuthi yena uthi mebuka into nengqondo yakhe sizofocusa, sogcina songena lento chemical ade ngikhuluma ngayo dopamine, okuyiyona esigcina manje siba i drug kuyena. By the way, i-research also yabonisa ukuthi whether i-drug insangu iwunga noma yini, i-effect engqondweni uma sesibala so odokotela ukuthi ingqondo yona responda kanjani.
ne-porn konke kuyafana, ingqondo iresponda ngokufana ukuthi wena i-porn noma udle ama-drugs noma yini ngoba konke kuyi-addiction and Kahle konke usho ukuthi bonke bamaphara. cha lisho umuntu odla iwunga kodwa nawe kusuke kuyiwunga yakho le nawe kusuke kuyiwunga yakho le Iphara li-clean. well you never know if ku-clean yini ngoba wazi ukuthi ushaya kuphi indlwabo uma sekuwukuthi isimo siyayishaya okay but also i-research shows ukuthi le ipon le nawo wonke lobo para logo what it does is i-affecta indawo yengqondo le engaphambili lo okuyiyona econtrola i-self discipline so ugcina ungasakwazi ukuzidisciplina wena umuntu wesilisa because manje sucontrolwa yini sucontrolwa yilento esihambe yenze njani yakwenza i-addiction ngaphakathi kwena. Ngifuna dokotela ukuyokhuluma ikakhulukazi ngicabanga ukuthi ethi mayibe bungozi uma ukhona wesilisa nangendlela okwenzeka kuye uma ukuthi usemabheki kulo wesifazane-ke uma ukuthi naye imbambile le nto sure bese imuva iphushela ekutheneni agcine sethembela kakhulu ekuyisizeni kwakhe ukuthi useyayithokozisa baye bathi mabekhuluma bathi ubuthongo obuthola lapho emveni kokuba usuqedile kade wenziwa leli toys ubuthongo obuthola lapho lala kamnandi ukuthi maye mbake ukusebenza bengathola ithuba nje ukuthi ahambe uphuma isingane manje umalume ayihambise sengisele ngedwa-ke bese yayithinta lento bese yalala noma mhlawumbe ayogeza sungene kwi-toys manje akethi kuqale lapho uqale kwi-porn imphushele ekuthenini asebenzise i-toys ukuze ayifix yabo yes ngoba leli toys likhona lapha kwi-porn uyabona lisetshenziswa egcina naye sethi awuthi sure sebambekile sehleli kulo i-relationship uqobo lwayo-ke ubungozi bayo asenayo yabona umuntu ongasenayo osethi vela ngiyidinga indoda yes so whatever problems abazohlangabezana nawo njenge wonke akasayilweli lento mhlambe futhi apick up izinto ezincane ezokwenza ukuthi akasuke eduze kwayo ayisayele ngoba vele unayo indoda look ngeke vele sikuphikise lokho i-toys lumshini alright and kubantu abalaziyo like kunama patients ami ngithi mengimnikeza i-toys my goodness babe bathi kodwa Dr. Mthembu ngangayitholi ngani lento impilo yami yonke because i-toys yes likufikisa kuvutho ndaba ngenye indlela okay and lokusho nje ulala kakhulu because kufanele ukuthi ujime kakhulu because i-toys ispeed siyafana i-strength siyafana futhi no-size wena ochuzayo ukuthi usize bani but also mhlawumbe if usebenzisa i-toys kwawena usuku relaxed awunendaba ukuthi lo muntu uzwani onaye awunendaba ukuthi ufenda kahle yini whether uyabhimba or not so nako ukuba relax ngesikhathi usebenzisa i-toys kuyakusiza wena ukuthi ukwazi ukufeel most pleasure ngoba manje uwedwa and awujajiwe umuntu nawe awuzijudge into yenzayo so yes ukusebenzisa i-toys kuzokwenza ukuthi ugcine usufika kuvutho ndaba o-strong kakhulu alright but you know ukusebenzisa i-toys ngoba phela nabo ungalisebenzisa i-toys nibe no-partner wakho as well just uku-enhance izinto you know kunendlela ukuthi nisebenzise bobabili kungasho ukuthi i-toys lo mphambili maningi ama-toys akhona inkinga iba la osusebenzisa into kakhulu ungasakwazi ukuthi ube ne-relationship enormal le yangempela once so that is when kuba ne-problem but ukusebenzisa i-toys njengalelo langa akuyona inkinga leyo akumele kodwa i-toys or yona i-porn i-replace isidingo somuntu now life ngibuyela la kwinto yo-porn kuba inkinga if ukuthi wena usuyabona ukuthi usudinga ivideo kuze ube nokuvukelwa kuze imizwa yakho ivuke even before umdavazo angathi ungabuka isex or suqala usuyam-avoida upartner wakho manje ngoba suncama ukuthi ube nevideo wena or i-toys or uyabhoreka unayo ngesikhathi nithintana njena naye usuzizwa uyabhoreka uzozishwena ayishesha you know
or subona ukuthi fihla manje ngoba kukodwa lokhu kufihla uqamba amanga ngokuthi lento uyayisebenzisa kuyinkinga kwakhona lokho ukuthi manje subona isidingo sokuthi fihla ngoba manje kusho ukuthi iphone sizo affecta inemood yakho phela manje ngoba ugcina sucasuka nje nasuliswa ubalo nale ekhaya ngoba usujahe isikhathi lapho uzoba khona wedwa awufune ukuphazanyiswa engathi bahlala wedwa njalo. So uyabona kusiyenze njani uma sikwenza manje ukuthi ube wedwa siya affecta emotionally ke manje ngoba suyazi isolate manje wena sufuna ukuba wedwa isizokwenza ukuthi ube nexhala lokuthi ungabanjwa ngesikhathi uyenza lento so sune anxiety so kukodwa lokho futhi kuzogcina sokukunikeza even no depression but also yazi kunabantu abakholela ukuthi ngezinkolo zabo even though bayenza bayibuka iphone kodwa ebekholela ukuthi lento ngokwenkolo yami into errong so uyabona usuthwele manje ne guilt nokuzinyeza ukuspiritual kwemoya ukuthi lento ngithatha imoya errong ngoba inkolelo yakho ngoba kunabantu abakholela lokho ukuthi iphone nama toys yonke leyo nto into errong ngokwespirit so ugcina suzigcinezela ngazo zonke lezo zinto wena kanti if kukuthi wena lento uyenza ngendlela esethile look vele ngeke ungayenzi uzokwenza and njengoba ngishilo khona ama benefits akho but zama ukuthi if uyakwenza khulumisana no partner wakho and futhi ngesikhathini kwenza no partner wakho mhlambe kube khona mhlambe upartner wakho kwenzayo kube khona ukukhulumisana ukuthi siyayidinga yini lento iyenzelani ubudlelwane bethu yini benefit yokuthi siyenze lento but if kukuthi ipartner wakho uyamema ukuthi naye akayenze lento ngoba ngakuhle if nibuka nobabili nenzele ukuthi nitheleke on nobabili kuze niqhubeke nobabili ngabe into yakho wedwa oyifihlile but if kukuthi niyakwenza lokho nikwenza nobabili akube into naye lo munye upartner ozizwa right ngaloko kungabe ukuthi wenzela wena nje uyamphusha efuna ukuthi agculise wena okay but if kuukuthi mhlawumbe uyabona ukuthi lento sengiyenzile ngiyenze kakhulu zama ukuthi ubone ngoba khona omunye ubona ukuthi angisakwazi ukuphuma kulento Dr Mthembu sokuyinkinga ke leyo uthola ukuthi addiction uyafuna ukuphuma akuvumi ukuthi uphume so uyenza nangesikhathi eswrong isikhathi somsebenzi wena ubuka iphone kunezingane la emotweni ngapha ucashile wena ubuka iphone uyafuna ukuyeka kodwa akusayiyekeki sokuyinkinga ke lapho okay isiphazamisa ngesikhathi seproduction kakhulu abanye bagcina sebe umuntu oyozamiswa nasemsebenzini ngoba usebenzisa internet yase-office yasemsebenzini internet yasemsebenzini amathuluzi okusebenza yes amathuluzi okusebenza kwi-computer yakhe ngabe wenza izinto eziproductive kodwa nanzi kanti mhlawumbe obasi bazovele bahambe ba-check lapha yana ukuthi history bathola ukuthi wena ubuka iphone yabona usuyaxoshwa ke emsebenzini so if kuukuthi uyafuna wena ukuyeka into enhle ukuthi uyenze mhlawumbe kufanele uzame ukutracker ayi kanjani oh igol ngiscore igol so gazi ngani TikTok siyasebenza kuba ngayo lenkinga khona la sengiscore khona kuba ngayo njalo lenkinga ukuthi umuntu kusebenza ebe busy angathi ngiyabona umuntu uphezulu kwakhe ulibele ukubuka enye ivideo abantu balalana lapho lethi qhubeka baby umuntu ifone seyibuka ivula sakho iqala kodwa-ke asenxuse nomlaleli imizuzu mayimi kanje senxuse umlaleli ungathumela nge-voice note kwinombolo elula yakho lethi 071 061 uthumele ke-voice note yakho qinisekisa ukuthi voice note yakho iqine kakhulu ngamanye amazwi ukhona uvala umsakazo wakho ukuze kuhana sizokwazi ukukuza dokotela siqale sidlulise lapha masibuya siqhubeke sure yini lelo goli awona swaqaphona amavoice note
nakho sengena amagundla dokotela. Hello, Sandile, hi Pelele, hi Veli, hi Te. Kodwa limazi imizwa lento nabesilisa banalo ithoyizi lesibumbu. Oh Nkosi. Awamaningi kodwa mawufika kwi-Alzheimer. Yawo ama-toys eyezekhona kodwa awamaningi amaningi awesifazana uthi usiphamandle kuyimanje nje after le nkulumo zizokhala. Kodwa sebejahe kuloko. Waqeda nini umshayeli? I want a toy bandle. Shengu khona bathi bacela ama toys. Khona umunye usisi namhlanje kade ngimfundisa ama toys. Unenkinga ukuthi umuntu wakhe uthandana no brothers wangare uthi manje inkulu kakhulu into manje ngithi hayi practice ngale toys. Manje ugcina umzimba wakhe usuthensa sevala uyabona ukuvukelwa uma lentombi kuphela sihambile livuke lime mpohawu dokotela khona bengithi ngifuna ukubuza homie uma kuziwa kuzona lezi zama abantu abasebenzisa wona kakhulukazi ama toys iphone sure ngoba phone vele amphushele ekutheni agcine sesebenzisa wona toys ikakhulukazi laba besifazane abesilisa ke bavuse basiqinya ngani ukuthi bayibambe ngesandla okay dlala ama dice ngoba ulekeleleka kanjani umuntu dokotela aphume kule sure okay so kuze uphume number 1 kumele ube wazi ukuthi unenkinga and uyafuna ukuphuma kuyona all right then 2 kuphuma kanjani entweni esuke imnandi phakathi imnandi lalela nomuntu ophuza utshwala kakhulu uthi umnandi utshwala kodwa i-effect uyazi ukuthi abukho right kuyena kodwa ubumnandi kuyena okay so kunezinto ezimnandi empilweni akusho ukuthi zibusise ngawo uchocolate umnandi nje akusho ukuthi ekseni emintambama idla chocolate okay so if kuukuthi wena usuyazi ukuthi nansi lento and futhi siyangibusa sengifuna ukuphuma ngoba mhlambe futhi sibusa ne-relationship yami angisakwazi ukuthi ngibe yimina na kwi-relationship sengigcina nenduka isasebenzi kahle manje ngenxa ukuthi sengi-addicted kulento ngoba phela into serious le uma induka ingasasebenzi kahle ngenxa ukuthi wena su-addicted kwi-porn so into oqala ofanele uyenze ukuthi ukutrack ukuthi yini le ekwenza ukuthi ufune ukuyibuka all right ngoba ngayizathu ezingafani mhlawumbe uyibukiswa ukuthi ulonely okay or ubhorekile or uyibuka ngesikhathi une stress okay so thola ukuthi yini le egcini kwenza ukuthi ufune ukuyenza okay then zama ke wena ukuthi leyo nto lemasuyitholile ukuthi replacer leso sikhathi esikwenza ukuthi uyilangazele lento ngezinye izinto replace nge-gym ureplace ngokuthandaza ureplace ngokuphuma kwi-nature yenza tholenye hobby uyabona yenye into ozoyenza okay if kuukuthi uyafuna ukuletha upartner wakho kwingxoxo ukuthi naye abe part of lento nibe nento okuthiwa ama boundaries ukuthi wazi ukuthi niyavumelana ngithi suthi akakusize manje siniyavumelana ukuthi okay lento sizoyenza siyibuka uma sibuka sobabili kuphela mhlawumbe kanye ngesonto isikhathi esingaka ngoba suqala manje sunomuntu ozokusiza ukuthi ube nemithetho nama rules ngoba phela uzama ukuphuma kulento kuhle ukuthi ube nomuntu ozokusiza ukuthi kuzuzama ukuthi uphume kulento okay but also you know science is proven ukuthi noma yini habit noma yinto ojwayele ukuyenza after 21 days ingqondo yakho iyashintsha iwarisheke ngenye indlela so zama ukuthi munga survive 21 days nje kwena kuya 30 days ungazange uzuyibuka iphone
kukodwa lonto lento bengikhuluma ngayo ekuqaleni ukuthi ingqondo yakho iwayirisheka ngenye indlela ngenxa ye dopamine yokufuna ukuthi ithole inzuzo nenjabulo ngalento igcina ingqondo siyishintsha isijwayele lokho kusha ukufundise yona. So at least if ungakwazi ukuthi wenze njalo kuze ukwazi ukuthi uphume kuleyo habit le. Ngifunda sikigibela dokotela sikuthole naka. Sure. Oh, shame. Ngibingelele Mhlengu dokotela noma uthela nje sengimphihlesela uphakathi. Ngicela ukubuza Mhlengu dokotela ukuthi ukushaya indlwabu mhlawumbe akukho yini affecta khona mhlawumbe imizwa kanje ubungozi baleyo nto. Ngifuna ukwazi nje lapho umelusi lo mgomo ongenankintsho. Ngicela ukubuza nje lapho. Ngibonge. Dr. Mthembu nawe Mthembu mfowethu siyabingelela siyabonga kakhulu. Ngicela ukuba u-anonymous. Ngake ngahamba nophathina okwakuthi mangabe ubona ukuthi phakathi kwakhe mhlambe ufisa ngibe yistarring njengayo le ndaba ayibona ngapha kwividiyo. Ngangokuthi khona lapho akwangithuka khona wathi ngumuntu ongayenzi kahle lento. Ngangokuthi wazi wathi nje ngihlula ukufenda uma ngabe sekuney'ngxabano ey'thize. So nokho-ke kasekho emhlabeni kodwa nje banayo ingcindezi abanye abantu ngoba mina anginandaba nendaba yamavidiyo. Angazi ukuthi kufanele ngenze umsebenzi engiwuqashelwe emhlabeni ukuthi ngize ngemvelo yami. Ngiyabonga. Yeah, dokotela. Wow. Iningi labantu lapho dokotela likhala ngokuthi iyeke kanjani lento. Sure. Ngoba ngisho dokotela ukuthi amavidiyo lawa agcine seholele ekuthenini umuntu aye kundlwabu. Sure. Nawe uyeka kanjani undimnandi ngingedwa. Yeah. So I think le mpendulo engiyiphendulile just before singena kuma voice note mhlamba abalalele yona leyo nto, you know, lapha kade ngikhuluma khona ngokuthi kuhle if ukuthi usuyazi ukuthi usufuna ukuyeka, number 1, ngoba ku-admit lokho nakukodwa nje lokho kuyi-courage ukuthi ukwazi ukuthi lento sengifuna ukuyiyeka. Mase ngathi-ke ukuthi wathi yizini izinto ezikwenza ukuthi ugcine usuzenza, mhlawumbe ukuthi umuhlezi wedwa endlini mubhorekile, yini le egcina ikwenza mase usuyayishintsha-ke leyo nto leyo. But even if awazi, zama ukuthi wenze ezinye izinto ezizothatha isikhathi sakho. Okay, njengoba ngike ngasho futhi mhlawumbe uyojima noma uyasonta, wenze enye into nje entsha yokuthi ithathe ingqondo yakho.
hence kade ngikhuluma futhi ngento yokuthi mungathatha 21 days ukwazile ukuthi ungayenzi leyo nto kukodwa lokho kuzosiza ingqondo yakho ukuthi ikhohlwe ukuthi iyayidinga leyo nto. Okay, but akona wonke umuntu okwazi ukuzenzela Mshengu. If kukuthi awukwazi ukuthi uzenzele so uyakwazi ukuthi uye kudokotela then udokotela engakwazi ukuthi akusize. Okay, or also therapist. Okay, ama-therapist engakwazi ukuthi akusize kuzokwazi ukuthi udlule kulonto if kuukuthi awukwazi ukuthi uzenzele wena uwedwa. Okay, ngoba into ebalekile ile into eyodwa ukuthi ushaya indlwabu but kunokukhulu okuhamba nako ukuthi ugcine wena sulahlekelwa ukuthembeka even nakubudlelwane bakho ugcina usuba umuntu okude ube distant ngekwemizwa nomuntu wakho ngoba phela into nansi into osuyizwa wena and then lokho kuzokwenza upartner wakho ezibona ngathi khona into esemreplaceile khona into esethathe indawo yakhe kuwena. Okay, and nomdavazo ugcina sokube njani kuwena ube njenge robot. Sengiphinda kubhuti ke lo ogcineni ubaba lo ogcina ukhale ngokuthi upartner wakhe wathi uhlule kokufenda. Uyazi baba ngikuzwile and ngifuna ukukutshela ukuthi umxolele lo muntu owasho njalo kuwena because kwakuyisimo sokugula angithi nje badeshiye nje ukuthi kuyiwunga ngokwayo lento kuphara ngokwayo so kunezinto umuntu ozale iphara kwethi hawo kodwa inkosi yami masese right aveba right imxoleleni masebemshaya so nawe baba ngithi imxolele usisi lo wesho lokho wengazi ukuthi wethini weshiso nayo isimo sokuthi uyagula usedinga lento kuphela imizwa yakhe sifuna leyanto akasakuzwa wena hayi ngoba kuukuthi wena uwrong cha ingoba imizwa yakhe si wrong engasayizwa into ephilayo isifina lokho ongaphili lokho osuke yinto a-detect kuyona so umxolele wegula udlule kukona wena uphelele uyindoda qhubeka nje nempilo yakho ungavumi futhi ukuthi lento ayisho igcinezele kuma relationship akho alandelayo. Yazi ukuthi dokotela ngifake proposal mhlawumbe ngesondeza sure ake sivele sibe ne-open line sure so badedela abalaleli bafone sure sigide kule mhlawumbe i-angle singene kuyona ngoba kunika ubudlelwane dokotela okuphazamisekile inkinga kuyile ukuthi umuntu unale nkinga ube u-addicted kwi-porn i-porn yamphushela ekuthenini asize bese kuthi vele mhlawumbe belikhona ama-problems kwe-relationship kuba ama-problems amancane kodwa vele abe ama-problem amakhulu ngoba umuntu okudilwa naye ukuze axazulule inkinga uvele uyayigulela u-addicted la ekhona mhlawumbe sibanikele lento ethi umuntu akakavume ukuthi ngiyagula mina ngidinga ukusizakala ngoba umuntu uzoza limaza ubudlelwane akubo inkinga mayilimaza ubudlelwane akubo akabe nandaba yena yabo umuntu ongakhombisa ukuba nendaba nomunye umuntu yabo umuntu athothana nomuntu angakhombisa ukuba nendaba angabusaba nabo ubuntu ngoba kodwa inkinga ukuthi akubona ukuthi akanabo ubuntu ula nansi inkinga yakhe yokugula mhlawumbe bese ngeke kulungise lenkinga yakhe yokugula uzobuyela ekuthenini naye akabe nozwelo nalo asethana naye bese bekwazi ukubuyisa balungise inkinga zabo. Sure. Mhlambe asibeke kanjena. Mhlambe abanye balaleli manje ngoba sesiyavala bangasenda manje ama voice note abanye babo. Okay kwenzela ukuthi ngoba ngiyazi kusebenze phezulu kwabo baningi vele nabazobe besenda ngesonto elizayo. Yes. But also asibasize Mshengu into ebalekile. Ngizokhuluma mhlambe ngezinto ezigcinezela umqondo zigcina sezikwenza wena ube into ethize kubudlelwane mhlambe leyo nto egcinezela lo muntu othandana naye kanti wena ubona ukuthi uyagula ngoba if sithi abavume umuntu ogula isikhathi esiningi akazazi ukuthi uyagula. Okay so so asikhulume ngeempawu nezinto abantu othola ukuthi uyagula kubudlelwane wena umbona angathi lo muntu wenza kanje kanti inkinga yokugula
uyabona abhekene nayo, ah, futhi ngeke avume. kanti akazi manje akalalele naye khona ezothi uma sesilalela ukuthi hey umuntu umenza kanje kanje kugula lokho kuze naye ezozithola kuze azi ukuthi uyagula. Abantu babe ne-appointment nawe ngesonto yazi sex on six. For sure. Sex. Oh, last week bengikhuluma ngenduku encane, okay? It was beautiful. Bengikhuluma ngenduku encane umphambili ngako konke nje hamba obheka lapho ku Dr. Nomcebo Mthembu Network nama positions okufanele uwenze. Ngihlekile ngoba kade ngise hostela izolo. Ukhona vele wasukuma nje lapha Dr. Mthembu usitshela ukuthi senze njani abantu besifazane bathi sinenduku ezincane. Okay, Dr. Nomcebo Mthembu eMedilution, inamba zami 031 765 8475, cell phone 061 4622 945, Richards Bay 035 760 156 no 9. Kanti lapha ku YouTube if kukuthi ufuna ukusenda ama message kumina for Sunday 063 699 4747 yangesonto ngo6 leyo ku Dr. Nomcebo Mthembu Network ku YouTube. Sokubuhle nani futhi. Kodwa ke mlalelo Khoze olimaphika sishone ngapha nokwenta bese siphinde sikunikeze impinda indlalo yoma. Ngokuthi angeke ube nayo imali yommeli cabangisisa kahle. I-clientele legal isiyenze kwabalula ukuthola abameli abangongcweti ngenani eliphansi. Sineqembu labameli ezweni lonke jikelele abalindele ukukumela enkantolo uma kufika lapho. SMSela ukhozi ku 44789 sizokushayela. SMS njengamanje iClientele General umshwalense we-non-life osemthethweni ne-FSP esegunyeni. Kunezilinganiso ezihleliwe imigomo nemibandela. 6